don't forget to subscribe and help the channel get to 170,000 subs. Welcome to Amafans Othu TV. It's the Betway Premiership. Richards Bay 1, Kaizer Chiefs 0. I'm joined by Killer Wali Kosi. Awe Westibo. Hello, Rotman. Grand. Nah. Mfethu kunzima. Njengoba ngibona ngigqoka iblack namuhla. Sure. Bekusafiwe lapha na the time ishawa yabonto mkayise. Yeah. Nga 3-0. Sure. Ngisathi bashaya kuMgcibelo Sunday bengise ICU. Yeah. Na Monday soloku ngakhona next. Namuhla bengizama ukuthi bangikhiphe ICU ngathi hayi mhlambe khona kuzokwenzeka. Sure, Rotman. Bangiphinda futhi Richards Bay. Again. Yazi into elentuzana ngeRichards Bay lokuthi usanele phansi ne. Yeah. Ungifonele. Sure. Bangitshela ukuthi ngikulindile Grootman. Cabanga uzoshaywa umuntu okuhloniphayo. Yeah. Mangifonela uthi Grootman. Yeah. Tuesday ngikulindile. Yeah. Yeah. Ithi mina sanela ngeke uzokulunga. Umfana omncane. Sure. And cabanga le goal leli elingenile. Yeah. Idle assist uya. Sanele phansi. Sanele phansi. Ushi. Ngitshelile. Ushi. Mfethu. Eish. Hayi kunzima. But anyway, abafana bami badlalile. And I'm proud ngabo futhi. You proud? I'm proud ngabafana bami ayikho into engathi angikho proud ngayo. Very proud. So into ekhona ukuthi abafana babuyele back ku drawing board. Yeah. Bahlale phansi. Sure. Like balungisa ama mistake wabo. Sure, man. Akekho umuntu onganaphutha emhlabeni. Yeah, Iva. You understand? Iva. So wonke umuntu kumele afunde kuma mistake wakhe. So nabo as ama player we Kaizer Chiefs, yeah, mawaye phansi ayohlala phansi afunde kuma mistake. Yeah. And also even abo coach be Kaizer Chiefs, yeah, abake bathatha isikhathi sabo bahlale phansi babheka ama mistake abawenzayo. Sure. You understand? Sure. Ngoba wonke umuntu uphile emhlabeni unephutha mfethu. Yeah. Onganaphutha ngimazi mina. Yathola. You understand? Yathola. So into ekhona ukuthi abakhuphula amakawosi abona le pace le abaqale ngayo. Yeah. Kumele baphinde bayibuyisele back. Sure. Ngoba sogcina mhlambe ngama mistake wethu. Yeah. Singasangeni even ku top 8. Va. Ngoba senza ama mistake. Apa. So into ekhona ukuthi bafana bami as uKiller weKhosi ngithanda kakhulu and I'm proud ngabo futhi and bangazibukeli phansi bacabanga ukuthi like bandlulwa amanye ama player no. Yeah. No, yabona kahle kahle ngifuna ukutshela something. Sure. Mangabe isifo sibhekene nakini. Yeah. Akusho ukuthi kamakhelwana ngeke kuze kufiwe. Yeah, you understand? Manje inkinga sibhekene nathi lapha ku Kaizer Chiefs. Sure. So akusho ukuthi abo Sundowns, abo Pirates, abo Sikhukhuna ngeke baze bashaywe bo. Nethi inkinga ila isabhekene nathi. So uma ibhekene nawe inkinga once wa give up. Yeah. Uzoyihlekisa ngabanye abantu. So inkinga uyibalekeli. Yes. You understand? Yes. Uyayiface inkinga yakho. Sure. Then uyilentuzana like overcome. Yeah. You understand? Yeah. Ngoba once wabaleka uzobaleka ukuthi mhlawumbe khona abanye nje angabazi ukuthi njengabo Tabs yabo basuka uKaizer Chiefs Kaizer Chiefs idliwa kakhulu aya kuSikhulu. You understand? So uthi yena inkinga maybe isolvile. You understand? Uyashaywa naye. And yes, and ngifuna ukutshela into eyi1. Wayekela intombi usayithanda. Sure. La izoba khona intombi nawe uyohlala ukhona. Yeah. You understand? Sure. Uzaba ilento le ekanje empintshami yabona uhlukane neex. Yeah. Uyibona ihamba nomjida. Yeah. Then uyakwata ungazi ukuthi ukwatelana. You understand? So yeah. So uma ama problem hlala phansi. You understand? Khuluma nama problem akho. Khona ama player enginawo ama number awo, khona ama player esinokukhuluma. So nabo kune right ukuthi mhlambe ngelinye ilanga ngibafonela ngithi bala mfana kahle kahle kwenzakalani. You understand? And as isupporter mina ngibona ukuthi umqondo right ukuthi uzosuka then uzokhuluma ama player wakho la cabanga nje uwakhulume kabi. And then kunama supporter webhakaniya also nawo akhuluma kabi ngama player wakho. You understand? Uma ucabanga wena bazovikela ubani uma mina ngakhona ukubavikela.
ngoba once ngafaka amagama amabi nalabo bebhakaniya bafaka amagama amabi nawo lawo magama bulala lo player you understand so as ama-supporter we-Kaizer Chiefs mina bengathanda ukuthi sibanikeze i-support ngoba uma ungathatha ukubheka nathi as ama-support asikho perfect mbijama kubuhlungu ukushaywa akukho mnandi ndoda ishaya ipain le mawufika endlini mfethu uhambe endleleni ugqoka isikipha se-Kaizer Chiefs ungangiboni namuhla ngagqokanga isikipha se-Chiefs ngigqoke ezimnyama kuphela inkinga yilo ukuthi bengikuma-audition understand but kube bengisuke straight ngathi ngiza la ngizobukela ibhola bekube ngigqoke lento zani attire yami ye-Kaizer Chiefs but njengoba mina i-Kaizer Chiefs ngiyayithanda and uma ngagqokanga something nge-Kaizer Chiefs ngiyagula ekhanda understand ngizizwe ngathi angikho right lalela la ikawosi nali yalbo mina benginganguthi no mangena mangibhekile ngumuntu omkayise mina mangibhekile nje ngaba umuntu omkayise angeke ngize ngibe umuntu omkayise njami so into engayisho Sithibo ngoba ku late and sibaningi la endlini ma player we-Kaizer Chiefs ngiyanthanda kakhulu so khuphulana amakawosi nifunde kuma mistake wenu ngiyohlala nginisupporta ngaso sonke isikhathi nani nje basenze ukuthi sibe proud like bawina amanye ama-game asele although angeke baze bawine wonke you understand but lawa amanye bazama ukuphusha mhlambe seyofika ku top 3 top 4 la yabona then sihlale lapha until i-league iziphela yabo kuba mnandi anisafuna i-league i-league sayifuna but sometimes ungabe uhalela into esekudeni nawe you understand mayibona ukuthi isekudeni nawe ndoda angeke uthi ufuna kini kunande nibe baningi ebeni uyazi ukuthi nyanga nenyanga kufa umuntu nyanga nenyanga niyangcwaba ufuna kanjani wena ukuthi libe baningi ngoba once kazalwa oyi-1 next week kuyohamba omunye yabona so ungalingi ukuthi sizogcwala la ekhaya ngoba uzosoloku uphunguke but thandaza kuNkulunkulu ukuthi baba ngicela nje ngeviki eli-1 mhlambe sizala abantu abawu-2 you understand naleli linye ezala abawu-2 uma bekumele sibe yi-10 mhlambe siphelele ku-5 or ku-4 kuzoba mnandi danko mpintshami awube grand ube grand